kunenkinga ekhona yabantu nje othola ukuthi basuke bengaphambili kwethu noma abantu abasuke bebadala kuthina. Abantu abasuke bebadala kuthina banenkinga yokungaqondi noma yokungaboni umuntu uma esekhulile semdala. Ngaso sonke isikhathi umuntu omdala uye azi ukuthi umuntu omncane kunaye uyohleza ingane. Kanti noma kuthiwa umuntu omncane kunawe kodwa naye uyakhula, naye uyaba mdala. Manje kuye kungemukeleki ukuthi umuntu ethi esekhulile semdala kodwa wena usathi mawuhlangana naye umthathiso kwengane ngenxa yokuthi vele uyazi ukuthi umdala kunaye futhi uyamazi ebuncaneni bakhe. Kufana nalento yokuthi umuntu udana umbabazi ukuthi hawu usukhule kangaka. Leyo nto leyo fanele ihambe kube nesigaba la igcina khona ekufanele ngabe awubusayenza kulowo muntu loyo ngenxa yeminyaka yakhe nangenxa yokukhula kwakhe. Kuyezwakala enganeni encane kuze kufike ko-13 years ukuthi mawuhlangana nayo lokhu ibabazi ukuthi hawu usukhule kangaka igcina usemncane. Kuyezwakala kuleyo ngane isencane. Kodwa umuntu waqala wamdala waze wanempasi akube kusemukeleka ukuthi mawuhlangana naye lokhu umbabazi ukuthi hawu usukhule kangaka, ngoba kuyena kufika njengokuthi uyameya, kufika njengokuthi wena ngaso sonke isikhathi ucabanga ukuthi uyohleze ingane, awukholelwe ekutheni yoke ebe mdala noma mhlambe kube sesigabeni nje sokuthi naye ehlonipheke ethatheke njengomuntu omdala.